asibizwanga sizizele kumkhonto wesizwe-ke lapho. Hey, kuningi. Kade ngibona ividiyo kaMacekeceke ebikhuluma ngezinto engathi zehlela ukhomo laphaya. Ukuthi ukhomo-ke akakhulumi kakhulu izinto ezakho uyazama ukuyilwela. Base sengibona ngoba sengithekile ukuthi hawu, kanti sekunempi serious bakithi esingazidinga ukuthi zize idefendwe. Khona ubhuti engimbonile nginqena ukumbiza ngegama, obekhuluma nje izinto engathi zithanda ukuba zimbana ngokhomo. Manje lo bhuti lo into engixake ngaye, in fact ngiphinde ngabona nogcina engathi ubekhuluma naye emtshela ukuthi hayibo wendoda, thina phela asikwazi, sikwaze wena ngoba nakho usuvele kwi-poster thizeni kuthiwa you are a candidate yase-Ward 2. So manje usukhuluma indaba la kanti kade ukade ungekho la. Ngase ngathi ayi, kodwa-ke ake siyibuke nje sibone ukuthi izohamba igcine kuphi. Manje ngibona ngathi iyadlebelendeka, engazuthi iyaphuma esiporweni. Ayikho sengithi ake ngingene. Okokuqala nje engingaqala ngakho ngiyezwa kuthiwa ngathi ukhompela kuthiwa uthengiwe abakwagogo. Hey we madoda, you know ukuthi abakwagogo sibanikeza amandla abangenawo. Sibanikeza amandla amaningi abangenawo, kufana nse nabanye abake baba ama-leaders la kumkhonto. Yonke into nje kuvela kuthiwa usibanibani. Guys, stop giving people power that they do not have. Ukhomo sekuthiwa-ke manje kuthiwa wanikezwe iy'mali ey'shisiwe. Manje iy'mali ey'nikezwe ukhomo ngathi ziningana nje. Impela ukhomo lapha khona uyimpunyela, angazi ukuthi uncishelani imali kanti. Ngoba 1, engazi ukuthi khona iy'mali ayithemwe ngazo kwagogo. 2, engazi ukuthi manje khona iy'mali ezayifakwa umkhonto zafakwa kwi-account kakhomo. Umbuzo engiyibuza wona ukuthi uma kukhona iy'mali ezifakwe kukhomo zokulungisa into ayekade yenzakalile e-Eastern Cape, lezo okokuqala nje ukhomo asiqale la. Ukhomo is not in any structure yomkhonto wesizwe. Ukhomo akekho kwi-VD level, akekho kwa-ward level, akekho kwa-zone level, akekho kwa-regional level, akekho kwa-provincial level, akekho kwa-national level. He is not in any structure. Now tell me, does it make sense to you ukuthi a leader yomkhonto wesizwe eku-national level, basically shuthi sithi uTG womkhonto wesizwe wathatha imali yomkhonto wesizwe wayifaka kwi-account kakhomo, wakusho ukuthi bona benokhomo bazimpintshi. Wafakela ukhomo imali ukuthi ukhomo ahamba uyokhokhela abantu e-Eastern Cape. Ukhomo kusho ukuthi wayidla-ke imali. Mangithi ngiyalalela lento ngithi hey, angazi noma umuntu obeyibhaka lento uyisidomu noma uthatha thina njengey'domu thina silalele ukuthi lento ayikhulumayo sizoyithatha siyikholwe. Hey guys, kameni. So there was that money, and apparently ukhomo uney'mali ayinikezwe ANC ukuthi azoxova umkhonto. Kodwa uma uthi uyalalela ukhomo kona wonke ama-live wakhe, he's always defending umkhonto. Uthi uyabukela wonke amavidiyo kakhomo, they are always defending umkhonto. Angaze ngize ngimuzwe mina ukhomo eshaya umkhonto. Ngisho umkhonto kukhona la osukubhede khona, kunokuba awushaye la ezidlangalaleni uyabuya eceleni athi hayi ngeke ngathi idinga ukulingiswa lento, ngicela ukuthi sikhulume ne-leadership. Uyayizwa leyo nto leyo. Oyena akhulume ne-leadership yangakubo ukuthi hayi bonako ungazothi kuyaphuma esiporweni. So manje uxova kanjani into oyidefendayo? Mhlampe nina nolwazi, mina engingazi, ngicela ke ningisizeni, ayini ngilamleleni. Ebese kuzoba khona umuntu obuze kwi-video kaMacekeceke ukuthi-ke lama-TikTokers abekubani. Hayi-ke loyo ungishaye nje ngombuzo nami engiphindisele umbuzo kuyena. Ngakwasho ukuthi hayi khona ukuba umZulu kukhona kimi ukuthi mangabe uthi ama-TikTokers abekiwe, abekwe kuphi?
abekwe ubani kuphi, uthi wena sibekwe ubani mina ngithi sibekwe kuphi. Because thina la ku TikTok siyifikele qathatha ngamadatha ethu, ngesikhathi sethu, ngengqondo zethu, with everything. We dedicated ourselves, we dedicated our lives into fighting for umkhonto here on TikTok. Now when are you gonna come and ask us ukuthi sibekwe ubani? Usibekwe ubani kuphi? Yabo. So kunembuzo okuvela uyibone nje ukuthi ngathi umnikazi wawo kwayena akawucabanganga, usheshe wafika emlomoni wasele sewudedela without ukuthi uqala udlule ngapha ngenhla. Kodwa ke phela asifani, nangu nokucabanga sicabange ngokufana. Sengithi ke ake ngikushiyele kunina, nina ke enimbukayo uKhomo mihla namalanga ningene nako life back, mangabe nimbuka nje nimbone umuntu oxova umkhonto. Cha ngiyabuza nina ke nimbukelayo, ngoba phela uKhomo yonke into ayikhulumayo ukhuluma la kule platform. Nimbona umuntu othunywe ukuthi azoxova umkhonto yini. You know, if there's one thing engiyifundayo ngepolitiki is, even though I'm not a political person, ukuthi mangabe umuntu efuna ukukushaya uqale athole isupport, azama ukuthola isupport ukuthi mabe sekushaya akushaye ene-backing yabantu abaningi. Now mangabe kwenzeka nje, mina ngiyaye ngibuka ukuthi ke uKhomo, you need to understand ukuthi ungaphansi kogcobo likaNcamalala. uNcamalala oshawa mihla namalanga, ashawe lezi zinto ezingekho. You have to understand ukuthi lolo gcobo liyachichima and liwehlela kuthina esingaphansi kwakhe. So vele nami ngihlezi ngishawa, nabanye basazoshawa, nawe ke 10 yakho. As long as ushayela umuntu omnyama nempumelelo yakhe, it is okay. Mina ngithi ngoba vele singene sazi ukuthi akuzokuba lula kumkhonto, and sisebenze kangaka ngenxa yokuthi we understand ukuthi kubalekile ukuthi mangabe siluwela lolu lwandle olubomvu siluwele sibaningi, as many as possible, because iyodwa into ezokwakha izwe lethu, inamba zethu, ubuningi bethu, ukuthi sarojwa akuchaza ukuthi lokho kushintsha ukuthi sibaningi kangakanani. And so isifiso ke sethu, isifiso sika baba wethu okuphenduka kwaba isifiso sethu ukuthi singene ngale olwandle olubomvu sibaningi, si 2/3 majority. This is why ke thina abanye bethu bekuthathe into our hands ukuthi sikhulume ngomkhonto mihla namalanga, sihambele yonke indawo ngezimali zethu. Yes. So this one time lapho khona umkhonto uthi in order for you to get to Moses Mabhida, nansi imali transport. Hayi ke abantu sebeyaholelwa, sekuyidili lamkhipheni, sekuyinto enkulu, sekukubi. Mangabe abantu bemenywa ngabanye kuthiwa nako sekufakela imali yetekisi, awukazi uzusizwe sithi vu. Kunalokho sisuke sijabulela ukuthi omunye wethu ubonakele and babone ukuthi ngoba siyaziwe most yabantu abama TikTokers abasebenzi bakithi abathatha entweni, abanye bayayisebenza. Mangabe kuthiwa asilekeleleke ngokuthi usuke la uze la, and I'm not talking about myself, mina ngayigibelela ngo-10 rand wami kuye Moses Mabhida, but laba balekeleleka sekuyinto enkulu manje. Yini umona ama-Afrika? Nansi into ezosenza ukuthi singafinyeleli ezweni lesithembiso, yilo mona esinawo. Asiwehliseni umona, futhi kahle asuyekeni umona. Mina Khomo ngiyawubonga umsebenzi osawenzile kumkhonto wesizwe this far, and wonke ama-TikTokers including laba abangekho kule group okuthiwa igroup yama-TikTokers. By the way, igroup yama-TikTokers yakwa-WhatsApp ngivalile ngenxa yale ngxabano engayazi ukuthi iqala phi igcinaphi.
So wonke umuntu ezokwazi ukuthi everyone is equal, wonke umuntu uziphushela umkhonto ngokwakhe ku-TikTok wakhe, akukho mali eya kumuntu, akukho data elithengelwayo, nonke umuntu uyayiphushela umkhonto wakhe ngoba lo mkhonto owethu siyayithandela